baye la ukwelinye office. Amen. Amen. Yazi into ayiphethe ngiyamazi uNkulunkulu ahamba naye. Ngiyacela sihlanganise izandla namhlanje egameni lika Jesu samukele uPastor Sebeh Nzuza. Amen. Singahlala phansi. Angazi umfundisi ukhuluma ukhuluma ngasikhathi lapha ekhaya. Ngesikhathi esiqhubeka inkosi nje ezikhathini zonke angibingelele kakhulu leadership yalevuselelo noma lo mthandazo. Siyabonga kakhulu ukuthi nisihlelele. Ngiyezwa ka? Siyabonga kakhulu ukuthi nisihlelele lo mthandazo. Abazalwane abasathandazi. Abazalwane abasathandazi. Bayeke nje laba abangazani noJesu. Sengisho laba abakhulwayo. Abazalwane sebeyakunqena ukuthandaza. Yingakho uzofica kuma home cell kukhona abantu abawu5. Kukhona abantu abawu3. Ngoba sisuke sizokwakhiwa ku home cell. uNkulunkulu esakha esimisa kahle emthandazweni. Bese abantu bekhala ngokuthi umsebenzi ngikhathele. Indiya belinxova namhlanje. Angikho right emoyeni. Noma le episode yini edlala kulezi zinsuku. Akhona into edlalayo nje TV. Umkhokha uyashisa kakhulu lezi zinsuku. Ngizocela ukuthi ngithi igozolo umfundisi ngobona ngeviki elizayo. Bese iargument yami umfundisi umkhwanazi ithi njengoba utshela mina ukuthi uzoza ngesonto elizayo ngokukhathela. Uma nje uJesu ethanda engehla emese ethi ngibheke enhlambini zamehlo. Mase ungitshela izizathu sakho sokungangidumisi. Kube ukuphila kwakho imini yonke bengikuphethe ngesimo. Ngikhuzitekisi izongena kuwena. Ngakhuza izifo. Ngakhuza abaxoshwana. Yonke lento ngiyayenza. Angilindele lutho luwa. Awunayo imali. Asinayo imali esingamnika yona uJesu. Asinanto esandleni. Ingakho sithanda kakhulu ukuletha uqobo lwethu. Ngoba ilona lona liphethe ngesandla. Bese kuyangikhuba umuntu okholwayo menqene ukuye emthandazweni. La khona ukukholwa kwakhe kubunjwa khona. Ngoba noma unga-attenda uye ngesonto uye kaningi kodwa ungathandazi. Ngoba kufanele ukholwe ngomthandazo. Siphumelela ngomthandazo. Awukosama yikho into esiyenza singathanda. Akwenzeki lutho ungathandazi. Manje leli bandla lamanje liyanqena ukuthandaza. Sinamavili omthandazo. Ingakho wehlelwa izo zonke izinto ngoba uthandaza. Usathana uyacanasa awubiyile, uyangena uyaphuma. Ngoba uma uthandaza uyabiya, ufaka ifence, angene noma yini. Ofuna ungena uma ngaphandle asivulekile ekhaya. Ngoba uvimba umthandazo. Baze bathi abafundi ayi ngoba thina asikwazi ukuthandaza. Ungcono usifundise. Kuyafunda ukuthandaza. Ukuthandaza kuyingxoxo, amagama, inhlamvu zamazwi ehambayo. Asithi hosana kuzokushona inani. Sikhipha amazwi. Uma ungathandazi sokunika imic la sithandane uyothi haleluya kuze kuse. Ngoba awuthandazi. Kanti umuntu othandazayo as soon as ebiza igama likaJesu kuvele kuphuma amazwi. Kuphuma inhlamvu silalele sizwe emthandazweni ingxoxo yakhe noNkulunkulu axoxe emthandazweni. So lento uyajwayela ibe umkhuba. Igqoko uyembatha. Angithi kuthizwe emthandazweni. Manje ngempela umthandazo. Akube umthandazo. Awuthandazi khona okwelinye ibandla engangifika kulona ngivashe kulona umfundisi wakhona asukumisa intombazana wathi awuthandazi. Father, in the name of Jesus, Lord, I pray. In Jesus' mighty name, amen.
Hayi. Ngisothi awuthandaze ngokuvezi. Baba siyabonga. Uphilo okuphakathi. Dwala lamadwala. Wena ohlengayo uIsrael osahlenga nathi singesona isizwe sakhe. Siyabonga kakhulu namhlanje. Umthandazo amazwi akuthenyeliswe umthandazo. Uma ungazuzothini dwala umthandazo ugcwale ngomoya. Abantu abathandazayo abagcwaliswe ngomoya. Umthandazo unenyama. Ayisebenzi indaba ukuthi wasindiswa ngo-2012 la emthandazweni ngoba kuvele kusindiswa intombazane ina 2 weeks kodwa igcwaliswa ngomthandazo. Ithandaze ulokuhamba ukuthi kade sakholwa pho kunani pho senzeni. Ngeke ukusize ukusonta isikhathi eside ungathandazi. Ngoba ilento eyenza ukuthi uphume uhlebe awunamthandazo nendawo. Kwenzeka kanjani ukuthi sihlangane la kuleli tende sithandaza kodwa masiphuma la sithi awu Nkosi yami lela juku lakhe belingasameshike nale emuva kodwa bezayicathula bese iphuma eceleni wangena endaweni yovikeleka endaweni yokuphepha kodwa waphuma ungaphephanga uzofa. Umuntu ongathandazi uyafa. Angisho ukufa kwethuna ngisho ukufa ngaphakathi angabi nalutho ahlabelele kungathi shu ashumayele kungathi shu hayi ngokuthi asimoshe isikhathi ngoba kathandazi noma ungasweka isudi yakhe izibe nekhisi eceleni ngongathandazi yonke into okholwayo inamathele emthandazweni. Gibela umthandazo wena uzobona. Lana ke mthandazweni akuthandazwa ngezindebe. Futhi akekho umuntu okwazi ukuthandaza. Hallelujah. Uma ikhona nje mina ngiyakwazi ukuthandaza phakathi isandla manje. Sikhulume naye. Akekho umuntu okwazi ukuthanda. Sonke uJesu uyasifundisa ukuthandaza mihla. Size sicele sithi baba sifundise ini? Ngoba akekho umuntu okwazi ukuthandaza. Noma ungahlina akekho. Lethi ishula abafundi wena ngazo. Ishula abafundi baze bayicela bathi Jesu okungenani sisenze njani? Sifundise akekho umuntu okwazi ukuthandaza ngoba nabo noma ivangeli salithola ngabo kodwa bawufunda umthandazo. Ingozi kakhulu umuntu ongathandazi. Ngoba uyena lo ohlukanisayo. Uyena okhathayo. Uyena ingozi. Futhi uma ethole istaff vele singathandazi kuba wrong yonke into. Ibandla lingathandazi. Ngisonta kabili ngeviki. Ulosithatha emthandazweni noze niyabonana ngesonto. Nenzani sonke lesikhathi. Ibandla kaNkulunkulu inceke kaNkulunkulu ibilelwe yini sonke lesikhathi. Sihlafuna amashepisi sibuka iTV. Ikholwa lithandazi. Alale ebusuku afika chathe ku WhatsApp, achathe ngo-quarter to 10, ngo-quarter to 11, nguthi ngo-quarter to 10 useyazela ngalesikhathi esibi. La khona kuphuma zonke izinto zobumnyama. Kuphuma abathakathi, kuphuma abagezwayo, ngemuva nangaphambi kuphuma benhlaka, kuphuma abakhishwa amabhadi ngothiwa ngehora nje lesebusuku. Ngalesikhathi bonke ububi buphuma ngo-12 ebusuku avela lalo okholwayo. Buka nje uthi uJesu uthanda kanjani. Ulele. Wena usuzolala manje ngalesikhathi esiyele ebini. Usuzolala. 2012 usulokuthi hayi ngeke sokhuluma kusasa. Akungaseli sonke lesikhathi. Athi usathana ngizomyeka chethe kodwa ngizombamba ngesikhathi sani somthandazo. Aka Facebook update zonke ashuthe ukudla ashuthe inyawo ashuthe izandla kuthi nje ngesikhathi sokuthi athandaze ngivele ngimzelise. Akazi mina ukuthi abazalwane baseliswa yini masefana ukuthandaza.
kodwa bakhorazo bajiva ajebule futhi abakhathali nethi nje mase kuthiwa ke ake siphakame sithandaze iqale lapha inkinga Lord yes Lord kuze kuthi kuwe siyathula phela thina simlalele angithi yazi ukuthi yakwazi ukuwotha umthandazo yakwazi ukuwotha umthandazo uyakwazi ukuma ekuthiwa ake sithandaze ume nje uthule emlomeni uthi kusho ukuthi uthule endaweni eright yomuntu onjani athandaze uyithulele athanda ulalele inhla awukosami inhla hayi yes Jesus ulokuthi kancane uthi kanti sekuloku hlangana inkulu sihlangana uyothi sibe bethi yes Lord awusiyabonga asho amagama amancane ithi kusho kuvuthe manje wena uvutha kanje ngeviki once uzolwa iphimbi ngoba yekho into ozoyilwa uyakanye umthandazo ke kuthandazwa ngomoya thandaza ngomoya ayikhi experience la ngithandazini futhi yabona uwodwa umthandazo uNkulunkulu angawuzo yilo wokufisela abantu okubi lo othi mshaye Jehova akayenzi le nto ayo ntana wakho mshadila naye baba ke umthakathi leyo nto ishe enyangeni yakho leyo nto kangidila nayo akona enyangeni abonise uNkulunkulu ukuthi ubani hayi bo uyazazi athi ngibonisa for the fact ukuthi siyaphila uNkulunkulu siyabonakala kila nabo kosamakhosi hey wena nangudila amadila yonke umthandazo uyayiswa uNkulunkulu futhi ayiphendule awukho umthandazo angawuphenduli kulabo abakholwayo bethandaza bekholwa begwalisiwe emoyeni gcwala ngomoya mase yena umoya engcwele ekuthandazisa uke wathandaza waphapha useniba u3 abenze bephume ngoba ngoba noma uba uplanile ukuthi hayi ngizobamba 30 minutes isimanga ungathatha amakhola sawathandaza i-hour uthi afike aweni usesebhedlela usemajele engathi ungathi esathi babe ebhedlela usho la emakini uthi buya lapha uyapha ebhedlela nansi ibandla likaNkulunkulu napha abantu hayi uyapha ebhedlela kude kanje bakhona abantu abayakhona buya wena sila la sikhona athandaza ibhudana siyacela uthandaze ubongunikele hayi uzunikini ikhanda hayi bo wenzani manje umama amandla okuhamba nendlela umnikele lana nje siyabonga baba ukuthi usiphile le mali sesibone kufanele uba siyibuyisele kuwe ungayeki inkosi ukusipha mihla nemihla ngegama lika Jesu Kristu ukuze kube phakho sihlale phansi siyabonga uyafundwa umthandazo ukuze ungathandazi into ephambanayo uphambanise bathiwa yikosam khona umuntu okwathi uNkulunkulu emningi kanje egcwele ehleli nathi phansi uze umuntu anikeze ithuba athi yehla baba hayibo ehla kanjani manje sihleli naye uyafunda ukuthandaza ukuze ungaphambanisi izinto yehla uthi yehla sesithintwe ngisho ukuthintwa thina siyakhala kumanje sithi umusa wakho hawu baba siubone ngamehlo siubone ngamehlo nange thola ithuba ehla baba yazi vele ubona ukuthi indebe kuphela lezi ezithandazana lo muntu akanjani namoya ngoba namoya bagwele bayazi ukuthi nanka amandla phakathi kwabantu manje ungani